We are reading from the book of Matthew. Matthew chapter 24. We are reading verse number 12 only. Matthew 24, verse number 12. Yes, great. Siyafunda encwadini kaMateyu chapter 4 verse 12. Ngenxa yokwanda kokubi kuyakuphola uthando lwabaningi. Read again. Ngenxa yokwanda Verse 12, chapter 24, verse 12. Yeah. Yeah, we're reading. Ngenxa yokwanda kokubi kuyakuphola uthando kwabaningi. In English. And because of the increase of wickedness, Because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold. the love of most will grow cold. Amen. We're going to speak about the symptoms of the loss of the first love. Ama-symptoms okulahlekelwa uthando lwakuqala. La sifuna khona-ke kuthiwa ngenxa yokwanda kobubi ezweni, the most will grow cold. Yabona uma ufunda about ama-parables uJesu afundise ngawo in the book of Matthew and also other Gospels, interested kakhulu kule yama-10 versions. Ngoba onke lama illustrations uJesu afundise ngawo, amanye awo afundisa ngezinto zamanje ezingabekele i-future, but amanye they speak about the future events, more especially le yeyintombi eziyishumi. Ngithathwa lamagama athi the most will grow cold. Abaningi bayopholelwa luthando. Glory to Jesus. Yabona kuthiwa njengoba zaziyishumi izintombi, u5 already, u5 kusho ukuthi half of the church izosala makhale kuloko. Alibonga igama lenkosi. Hlobo sami, ungakhonzi ubambe ubusonto. Njengoba uhlezi esitulweni, you are sure ukuthi ngihlezi esitulweni. Ngicela ukuthi ube sure nokuhlala kwaMjesu ukuthi ngisahlezi kuye. Uyabona umuntu une-assurance yokuthi uhlezi lapho, alibonga igama lenkosi. Mina ngakubona ukuthi uhlezi mhlawumbe uhlezi ngesinye isizotho, kodwa umuntu une-assurance ukuthi ngihlezi ngempela uwe. Ngicela ukuthi namhlanje kwisession yokugcina sizawubuya kusasa, be sure ukuthi uhlezi kuKristu. Ungahlala esontweni. Hlala kuKristu. Uthi uJesu manje ihlala kimi, namazwi ami ehlala kini. Glory to Jesus. Hallelujah. Athi gatsha ehlala kimi liyathela ithelo ngoba kuya ngokuthi impilo yakho ihlezi kuphi. Jesus wants us here about the end times. Alibonga igama lenkosi.
Lithi izwenkosi, there will be a growing cohort of people's passion. Growing cohort of people's passion. Isimo yokhonza uNkulunkulu. Yabona nje abanye sebeyasonda nje ayisekho leya passion. Passionate about God. Abanye sebekhonza ngoba kufanele bakhonze. Kodwa ayisekho leya passion. Angiboni igama lenkosi. Ezinye zezinto eziyingozi la endlini kaNkulunkulu. Ukuphola kothando kumakholwa amadala. Leyo nto yenza ukuthi kushode abantu abayizibonelo zokukholwa kwabafikayo. Instead ukuthi abazibonelo zokukholwa, they kill those who are trying to come up. Akuyi ngokuthi waqala kanjani, kuya ngokuthi uyaphetha kanjani. Lupholo uthando usale nehistory njengoSamson wasala neexperience ngizawuvuma njengemihla. That's a language of experience engazi ukuthi uNkulunkulu uthini. Kusale nje kwazi ukuthi la ekhaya kuphi? La ekhaya nakwenze njani? La ekhaya nakuzolungani? Amazwi of the language of a dying church. Ithi, we have never done this thing like this before. That is a language of a dying church. We have never done like this before. No matter what you feel like, angibongela Jesu ibandla elifayo ulizwa ngaleyo language which is declining, is going down. Noma ngemusho amen into engijabulisa ukuthi niyezwe indlela ivulekile. Our God is new every day. Our God is new every day. Yingakho nje abasezulwini abakhathali ukumtshela ukuthi ugcwele. Name holy means different. Kusho ukuthi indlela engibone ngayo Nkosi ekuseni ayifani. You are different. You are holy. Siphileke bese amakhanda phansi maziphakama usenye into. You are holy. You are different. Ngale ngathi besazama isazama ikherubu utsheleleni sera ukuthi he is holy. Mayetu yabuye kusengena indlela. No, his name is holy. Aphinde abuye athi mayetu mayebuya is holy. Our God is different. Ngembambe ngendlela yezolo. Eni uNkulunkulu weindlela zakhe. Hayi uNkulunkulu weindlela zethu. Kufana no manibambe lo sithi uNkulunkulu weindlela zakhe. So sonke uNkulunkulu weindlela zakhe. Seyitake uNkulunkulu weindlela zakhe. Into ezobhuda nokuthandaza ukuba nemethod ukuthi kumele aphendule kanjani kanti unezakhe nje. Lento phelenza unamanga. Ngibona abantu bejayina ukhoba eyodwa. Wayine-method ukuthi mayeyiswa kumprofeti kaNkulunkulu kufanele kwenzakale kuye ukuze aphile. Wahambe ne-method.
embarrassed. Mabefika umprofeti kaNkulunkulu akangangeniswa ngisegedeni wathi akamelapha watshela inceku mtshela amelapha abuye emva ayogeza lapha etimini 7 times. Kazama mbone ngisho umbone umprofeti wathi ngelizwi wathi akajike ayenapha etimini ayogeza waqumba wathuthela wathi inkosi ayisaphumi akasaphumi nokuzophunga nje kimi ebengekho inamanzi angcono wena ngakithi izwe esethi akawugeza lapha ukufika uNkulunkulu unemethod kanti uNkulunkulu unezakhi indlela abathameni nabezwayo nalengane yakhe ehluphayo muzulitshela ukuthi mangimane nje ngimema emakhoteni yenkonzweni mhlawumbe ngenzeke isizakalo zoba nenkinga uma ngasizakale emakhoteni nasey'nkonzweni ngoba uNkulunkulu uyanambela ukuthi nasehlane uMoses wahlangana noNkulunkulu ehlane ihlala zivula hayi enkonzweni ehlane. Ngane yakho ingabethwa unyathi isethaveni iphuza utshwala uNkulunkulu ahambe lunembeza mayisekhumbula imithandazo yakho uNkulunkulu ngoba abizi ukuthi makuzokwenzeka izinto ube nendlela uyabona lithi iBhayibheli uma uPaul the apostle ezothandaza ekhulekela ukukhishwa kweva elisenyameni uthi I prayed 3 times uthi khishwa likuphi khuluma nami likuphi senyonza lefuna ukolala kukhishwa likuphi thinking yakhe kokuthi inkosi mayiphendula izongcothula iba ngoba iphaya yakhe is about ukususwa kweva. Uthi I prayed 3 times. Uyazi ukuthi mayiphendula lo mkhuleko kaPaul uthi uNkulunkulu paraphrase it uthi uNkulunkulu Paul akuzukulikhipha iva but ngizokunikeza igrace ezokwenza ukwazi ukusurvive nalo. My grace is sufficient for you uma uphile never ufuna uphile nalo uphile uqhubeke uhambe nalo igrace ikusustain. Sometimes uNkulunkulu akakhiphi kuleyo problem yakho ngoba efuna udumo ngeproblem yakho efuna udumo ngeproblem yakho afuna udumo ngeproblem afuna udumo bese kwenza ukwazi ukusurvive nayo sure ukuze approve ukuthi akakhonzelwa ukhonzwa noma ngabe. Asimkhonzeli izinto ey'thile simkhonza ngoba inkosi waze wafa uPaul ne-thorn in the flesh waseyawushintsha umthandazo mayesenzele umpendulo ethi my grace is sufficient. Labagama athi sufficient umusa wanele Paul ukuthi asasteniwe nalonke lakho. Alright, mathwala umpendulo waseshintsha umthandazo ngomgama lenkosi wathi okay mama ngithakathaka khona nginamandla. Athi Paul ekuthakathakeni bami uNkulunkulu uthola ukuthi uyathunyiswa mama ngithakathaka ikhona nginamandla. Hamba nayo lento ngoba mhlawumbe uNkulunkulu ufuna iglory ngayo. Sometimes kuyenzeka sifeyile ukurecognize igrace esinikezwe yona. Siqhubeka sithandaze kanti sinikeziwe into uthi yini ukwazi uNkulunkulu ukuze kube manje nalesimo sakho. Kenze ungamboni uNkulunkulu nawe, kenze ungayiboni igrace iphezulu kwakho ayiboni wena. Abaningi abanethenjwe nayo babuyele emva abanye basenkosi kodwa wena inkosi igcinile kwaze ngoba yenziwa yini lento it's a grace of God. Alomshado wakho abekade waphela igrace
ngeke akukhiphe uNkulunkulu sometimes somgodi uzokupreserva igrace ube preserved. Ingakuphethe athi mina elilondolozwa emandleni kaNkulunkulu. Azinekhava man esikhave all over. Ayibona ngabantu ayibona amadimoni. Yilento yenza ukuthi noma ngibethekile kodwa ngiyakhona ukuvuka ngiye esikhukweni sami ngiphinde ngithi baba umuhle. Hayi man noma ngahambi kahle kodwa ikhona lento ebuye futhi ithanguyela kuye ngimtshela ukuthi umuhle. Umuhle kunje umuhle wena baba umuhle bakhe ashintshwa izinto engibhekene nazo. The grace of God is sufficient for you. The grace of God is sufficient for your life. God to put that time. Hey, because I'm going to real soon. That's the letter we introduce it to a Christmas Island day. God should put on one morning. So we value your love from my issue. See, surely this is your okay, say to my grace is sufficient. Okay, your grace is sufficient for me. Not be loud. It is sufficient. If it's sufficient, the most little tenders. Sufficient grace. Usubeta iqine grace. Iqine uyikhona better uqine grace. uNkulunkulu angapunish according to your conduct and behavior. Akugcina nje ngegrace ngoba kune purpose nawo. Ungaqaba umuntu mayigcina ubhede ugcina ngoba uwe ugcina ngenxa yezinto zakhe ezikuwe. uNkulunkulu uhlupha yena akahlupha abantu uhlupha yena. Mangithi uhlupha yena ukuthi uNkulunkulu uyayivaka kuwena manje mayemosha wena uzoyimosha naye. uNkulunkulu eyenzelele nje icebo lakhe ngawe kodwa ngawe akekho umuntu who exists without a purpose on earth. Actually that person is lost. Akufanele ngawe laphinda ngoba kusho ukuthi uphinda nje akana direction akana purpose akana focus. Hey man, show me a person without a purpose. I will tell you a person who is lost on earth. uNkulunkulu ukawa ignore imistake kaAbraham. Amen. Watu Abraham alimfluence umkakhe. Alimsikia lapha eKibiti. Tena kwayiphathi na ukuthi unkosikazi wathanda wethu. Amama ahlaza emini ibalele. Aweza ba aqanjwa indoda kaNkulunkulu. uNkulunkulu kunezinto aka-ignore. Ngenxa yepurpose yakhe. God's purpose about your life is more important than you. Yilento eyenza ukuthi amlandele uPeter noma semphilile. Emtshele njalo uzomphika wena ngingakakhali ingakhokheli ngakakhali uzomphilile. Amen. Njengoba nje Simon ngasho ngiyakuthanda na indaba ekhule ubongama lenkosi. Uthe kufika isikhathi esinzima ngoba ziyafika isikhathi ezi-challenge our standing with the Lord. Ezibiza ukuthi ingabe ungakhona na to sacrifice with your own life for Jesus. And Peter failed that test
because the outpouring of the Holy Spirit was not yet come. Kunamandla asaba namandla ethu. Engathi ngiyambona uJesu emuka uPeter. Empila wamuka uqolozela. Engathi ngiyambona uPeter ephathwa ngamahlombe beka phansi. Ekhumbula amazwi athi uzophika wena. But Jesus into eyenza ukuthi avuke after 3 days myself the first meeting ayibizayo uma ethona besifazane uhambani nitshele abafowethu. Amen. Ukuthi siyohlangana eGalilee. Hambani batshele our first meeting is in Galilee. Esethi but ningamkhohlwa uPeter. Jesus was so concerned about Peter, but not about Peter per se. Abongabalozi umfuna ukucheka ukuthi abantu abahamba noNkulunkulu, uNkulunkulu wayenaliphileko ngabo. Uma observe impilo kaPeter, uba ne-answer ukuthi why uNkulunkulu wamfuna kangako Peter. Wamenzela imvuselelo yakhe yedwa. Ngcono bamina la. Uthema esebuyela enhlanzini eseyojoba. Wahamba nale ngoma ngisho eyomvuselelo. Bewuthi Peter, do you still love me? Personal revival with God. Bathi yebo Nkosi. uNkulunkulu mayezokusisola back ukepitalize ukuthi usamthanda inkonzo nje. Yena nje usamthanda yini. Ngiyabona ukuhlela kwakho Peter kodwa can you answer this question? Do you still love me? Ngiyabona uhlulekile wenza brothers but I got only one question. Usindaba yakhe ilunge kudepend ukuthi can you answer this question correctly? Usamthanda yini kodwa nje usamthanda na. Athi yebo Nkosi. Thanda. Why? Because umlandela uPeter. He knew uJesu ukuthi once I lose this man ngizolahlekelwa with 3,000 souls ozophendwa ngemini yePentecost uma le ndoda ishumayela. Ngoba njengoba imphika nje imphika nemphefumulo evalelwe kuyona. And it was this man owathi bangabehla namhla yasukuma wona qala igwala lasukuma qala igwala eqhawathi ngoba mayesafike namandla likigwala ya manandoda ngemini yePentecost yashumayela ingekho microphone kungekho sound system ishumayela ngokobokobo amafutha ephezulu. Glory to Jesus. Ngoba singabane sathape endlini. Gold sound system, everything is in order but the short door. Short door. Ashumaya. Kuthiwa-ke uPeter wakhuluma lawo mazwi aba-11 twabamba kunye naye. Baba kunye naye eshumayela. Kushumayela indoda ephila uJesu. Kushumayela indoda eyifeyila. Yaqala-ke manje yangena egiyeni. Le ntebo likaThixo yaqala yafeza i-purpose kaNkulunkulu ngayo on earth as an evangelist. Kushumayela 3,000 souls got saved that day. It was recorded. Kwangena imphefumulo ingena umuntu ophila uKristu, ophila uJesu. Nalaba ngathi banesinilo esingekho right. Sibanekezelele. Siyeza isikhathi sokulunga ngoba banezinto zikaNkulunkulu. Isikhathi esiningi mfamisile uNkulunkulu ukuthi agile inhlolo ngabantu esingabanakanga. Uthi mkhuluma ngento lekhona lokufile kuyazizwa ukukhuluma ngento. Nalo brother Nkosi yami othi noma ukhonza ubona ngathi la engathi nenkolo yakhe se-ICU ubona ngobuse sakho lo muntu lo but ngicela ukutshela akekho umuntu okeabizelwe ensindisweni for nothing. You are saved
for a purpose. Noma ngathi umnyama manje hlobo sami, ngicela ungenze into eyodwa nje ngomncema womoyeni. Landela uJesu, be a disciple. Kukhona into ezawuqhuma one day. Lapha phakathi kwethu kuhlezi powerful evangelist. Ungathi ababibhula amachildren. I'm speaking about the church of Jesus Christ. Amen. Where indaba yegender ingasho umuntu, kodwa indaba yezipho isho umuntu. Uhlezi abavangeli abagcotshwe uNkulunkulu, abanye babuye emadodeni njengoba lapha ekwendodeni basithi khona khona namhlanje ebalele nomfana, kodwa ngeke ukutshela that woman is an anointed woman of God. Njalo uma uNkulunkulu ebuka umuntu akambuki based on his or her condition, umbuka based on his or her position. Your position is better than your condition. Noma bingelela uGideon akambingeleli according to the condition yakona, umbingelela kwe-position amazi ebuyo emazulwini khawe elinamandla akakanokuba uziphi kodwa ubizwa ngekhawe, ngoba emazulwini ubizwa ngento before uyenza. Nkosi yami, ubizwa ngento emazulwini before uyenze, kodwa emhlabeni uyayenza bese ubizwa ngayo, kodwa uNkulunkulu ukubiza ngayo before uyenze. Kuthiwa wabiza abapostoli ebuya uyothandaza kulithi Bible waseke abagcobo wathi wabenza abapostoli bengakaqali apostleship ministry, sibe ngabapostoli already. You don't have to perform in order to become. You are what you are before performance. Uyiyo lento 4 years uyiyo. All you need to do is to discover lento omyona. Esiyaqala ukuphila ngokwayo. Awukwazi ukuphila ngokwayo up until you discover it. Ngicela ushingo wami. Ngiyo lento engiyo before ngiyenze. Say it again. Ngiyo lento engiyo before ngiyenze. Uma esindiswa uPaul kuchapter 9 incwadi yezenzo, uma uyifunda kahle incwadi yezenzo chapter 9 about ukusindiswa uPaul, iveza ama-CV awu-2 kaPaul. Though wayesibizwa ngoSaul na chapter, kodwa kuvela ama-CV awu-2. I-CV yokuqala iza no-Ananias, le ndoda eyahanjela uJesu embonweni, yikho kwathiwa ihambe yokhulekela uPaul. Ngoba eseshawa unyazo wavaleka amehlo, kuthiwa ihambe yokubeka izandla ikhulekele ukuze kuvuleke amehlo. Le ndoda ke besikhipha i-CV kaPaul kaSaul aziwa ngayo ngabantu. But no, uNkulunkulu you maybe awubonanga futhi ukuthuma ngabantu. Le ndoda iyaziwa ibulala abantu. Amen. Yasho i-CV kaSaul. Amlinde nje uNkulunkulu wazi waqede. Ngoba uNkulunkulu yabantu nabantu bakho baqede ngawo. Uthe uma eqede manangaso athi uNkulunkulu okay. Ngeke utshele yami CV kuSaul. Lo uyisitsha sami. Lokhambi sokhambi isindaba elungileyo kwabesizwe. Isitsha sibulala amakhono. Isitsha sikaNkulunkulu esiphethileyo. Isitsha esiphethe uhalf we-New Testament books sibulala amakhono.
sibulala amakhoba nje si-pregnant of a New Testament church revelation. And ukulandela ufunda kahle zonke incwadi ezibhalwe ngabapostoli, akekho umpostoli owayecaciselwe ngendaba yebandla njengompostoli. uPawulu engazange ahambe noJesu, wahlula abantu abahambe noJesu. Mawufuna incwadi zakhe, wena uqala ibandla, aliqala lithi ibandla liyimisteri. Nokwakhiwa kwalo ku-chapter 4 incwadi yabaseFesu, uyena uPawulu okubeka kahle nangendaba ye-5-fold ministry. Akugama lenkosi akhulume ngendaba ye-perfection yebandla elibeka as umakoti ku-chapter 5. Ukala ngathi ukhuluma ngomshado, kanti khona afuna ukukhuluma ngayo. Ukala ngathi madoda, thandana umngeni, bafazi, thobelana amadoda enu. Aqubeka ndoba bese ngicela ukumthenanga, angikhulumi ngomshado, le mfihlakalo phakathi kaKristu nebandla. This mystery iphakathi kaKristu. Uzawuchaza i-secret ejulile ephethe ubudlelwano bebandla noJesu. Ulifanisa nomakoti nendoda, so deep. Njengoba sila emhlabeni as a church, uPaul uthi singumzimba kaKristu. Uthi uPaul, khuluma nami, uthi uPaul, uKristu uyinhloko yebandla. Uyini uKristu? Uyakwazi ukuhlukanisa inhloko nomzimba? Uyahlukanisa? Unganikeza inhloko esibongo senenge, phela unikeza umzimba esibongo. So one thing. Ngamanje ukukhuluma ngebandla ukhuluma ngoKristu. Ibandla is spiritual. It's a spiritual thing. Ibandla yinto ehluka kakhulu necawe denomination. Yingakho nje uma elehasho uPaul ekhuluma noTimothy, kudlalela ngeTimothy, isisekelo sikaKristu sinisiqinile sithi inkosi iyabazi abangabayo. Singasho sonke la siyamazi uNkulunkulu, sibuye, but sithi sisekelo esiqinile sikaKristu, inkosi iyabazi abangabayo. Okay. Ake ngirepha indaba yami, ake ngigoqe indaba yami bese siyama silala namasizwe emakhaya namasizwe lapha. Amen. Kodwa ngigoqe indaba yami. Ake ngibuyele into yeGrace is sufficient for you. Uzala baba. Izama now Abraham no Sarah. Let's get simple. Abraham no Sarah bahambe odokotela befuna umntwana bangamthola. Amen. Babanikeza odokotela report ukuthi angeke ngizizinda ngeke ngibe nabantwana, akukho khona. Okay. Bafika imvuselelo zokusiza oZeronald bonke bayakhona bawuthandazela. Bafuna umntwana. Yahamba futhi eminyaka ithi bakhulekela abathembisa kodwa baba umntwana babe moyeni. Ababa ngoba biyathanda abantu nalokuthi babemoyeni akayisho leyo nto ekumoya kaNkulunkulu, akayisho leyo by the leading of the Holy Spirit. Ukuthi uyisho into uholo moya,
iyenza ngempela futhi. Okay, bayahambi ba-revival. Bathi abavangeli. Kufanele kuseni niyo-check-a lapha kodokotela. Ukuthi kusenjalo yini. Baya. Awuthi baya nje, be-full of faith. Odokotela, I know the same report, akho mehluko. Yahamba iminyaka. Ayimtshela nasithi. Ngale kathi iminyaka iqhubeka, isikhathi siqhubeka, usuzame yonke into. Ingqondo iya ngokuya noma leyo nto ingekho ecebweni lakubo. Ingqondo iyabuya yamukela ukuthi sinje. Bese uphela leso simo. Kanti asikho ecebweni lakubo. Right. Amphethe ukuthi wefundele ekhaya uRomans chapter 16. And chapter 4, Galatians 16, where you have Romans 21. Ufunde nge-NIV. Now, wafika isikhathi sokuhanjelwa uNkulunkulu ngoba uma babodokotela wabo bashumayela sikhona isikhathi sokuhanjelwa uNkulunkulu. Wamkhipha Abraham endlini, waphuma phansi kumnyama nje, wabuka phezulu ubona inkanyezi iyabanjalo inzalo yakhe. At this age, yebo. Buka ihlabathi lwakhe izoba njalo, ungayibala cha iyaba njalo ke. uNkulunkulu mayesibagila imhlolo uvela khulume into engarekhodi engqondweni. Yingakho kufanele uzame ngayo yonke indlela ungam-understand uNkulunkulu mkhona, ungam-understand God. Don't try to understand God. God, ingqondo yakho with faith to understand Him. God, have faith in God. Don't understand Him. Kona ngikhuluma naye. Ngegama likaJesu. Ungam-understand mkholwe. Ungokholwa. Futhi umyeke abe uNkulunkulu. Ungamenzi umuntu, myeke abe uNkulunkulu. Ungamfaki usayizwa abantu, myeke abe uThixo. Yekela uNkulunkulu abe uNkulunkulu. Once umthendela abe uThixo uzogela imhlolo. Right, come. This condition became a fact, but not a truth. Kunomehluko phakathi kwento eyi-fact nento eyi-truth. Qiniso. It's a fact ukuthi uyabona, but it's not a truth. Iqiniso li-permanent. Iqiniso zothi. Yabona uma sikhuluma nge-fact, i-fact is something that you can observe. Ikhona iyabonakala nansi nodokotela ushiyo, there is a report, something that can be observed, something that is there. Right? It's a fact. Amen. But it is not a truth. Eqiniso. God. Akongikabalekos. Yilento eza noNkulunkulu esimweni okuso. And I'm afraid ayabhalwa ma-truth. It was a fact, ngoba it was observed and checked thoroughly ukuthi Abraham ngabatholi abantwana. Awembeka nje. Iqiniso into ekwi-original plan of God. That's the truth. But I'm afraid ngaba into testwa ngayo. Futhi ngaba into usatha. It's a fact God i-check Lord. Uzibona ukuthi lento ngiyona i-fact the truth. I-check ukuthi ikhona entandweni kaThixo lento le. Uma ingekho it's a fact inganyamalala noma yini. It's a fact which you are HIV and AIDS. There, it was observed, it's there on the certificate, on the proof, on the drug, on the But if Maria Bible, this is Bible,
iBhayibheli liza ne-truth, iBhayibheli ngemiviko, iBhayibheli liza ne-truth kuma-facts. Thatha ama-facts wayise uNkulunkulu. Akubongigabana Nkosi. Now asibale ngokuthi uma uyifunda indaba engisho ngayo kumele uyifunda kwesikhathi asekho. Kuthiwa against hope Abraham believed. Owathi engenathemba wakholwa ngethemba. Lalingekho ithemba kwi-condition yakho, kodwa wakholwa ngethemba eliza ngokusho kaNkulunkulu. uNkulunkulu urelease hope, urelease ithemba. When God speaks, akadiscourage ukunikeza hope. Kuthiwa owathi engenathemba wakholwa ngethemba. Asho sonke owathi engenathemba wakholwa ngethemba. Owathi engenathemba wakholwa ngethemba. Lalingekho ithemba esimweni sabo, kodwa lafika ithemba elizakusho kaNkulunkulu, bakholwa ngalelo themba. And kuthiwa-ke Abraham never wavered in his faith. Akazange abe buthakathaka ekukholweni kwakhe. Kuthiwa-ke ebo isizalo sikaSara esisifile, ebo akazange abe buthakathaka, ebona ngahlala phansi, akazange abe buthakathaka enjani, akazange abe weak in his faith enjani, ngoba izinto ezenza ukuthi i-faith yethu ibe weak izinto esiyibonayo. Ebona i-condition yomkakhe leyakhe eyibona physical, kodwa akazange abe buthakathaka. Waqhubeka wabamba ukusho kaNkulunkulu esimweni esinegative, wabamba ukusho kaNkulunkulu. Kuyokusiza ukubamba into ekhulunywa uNkulunkulu kunento ekhulunywa uSathane, kunento ubambe lokho okushiwo uNkulunkulu kuze kwenzeke. You must go on from now. Uyocrasha ama-facts, uwacrashe nge-truth. Le verse engishoyo uma ufuna i-NIV ithi by his faith he faced the fact. He faced the fact. Wabhekana ne-fact, wabhekana nama-fact akhe nge-faith. Akubongigabana Nkosi. It's a fact ukuthi uyabeka kuyona, kodwa ngokaNkulunkulu it might be not true. Only the fact. Baningi abantu abadiscourage ekhonzeni uNkulunkulu, badiscourage ngama-fact. Izinto ezingekho kuyimini kaNkulunkulu. Yabona njengoba ukhonza uNkulunkulu ngendlela ye-slow motion ungakhuli. Ngoba kuya la ekutheni uma ukhula ezintweni zikaNkulunkulu, ukhula i-faith yakho ukhula futhi in the knowledge of Jesus Christ, uyakwazi sometimes ukurealize ukuthi no man, this was not meant for me. Sathane uyakwazi uma unazi. uSathane uyakwazi ongazi. And uSathane uyakwazi awuswazi. uSathane wazi ukuthi uJesu uyazi ukuthi ugcotshiwe. Uma efike emagadala, uSathane wayeleya ndoda eyayipossessed imoya ihlale emathuneni, yayazi ukuthi uJesu akezi njengazazi ukuthi wembethe amandla, wembethe igazi imona. Wayashoda kuqala yathi Jesu ushaka demon uzoskipha isikhathi singakafiki, ngoba ayazi ukuthi uJesu akathathi chance kuwo. Noma ungathandaza uzilukule, uma uthandaza ungazi, uSathane uyazi ukuthi awazi. Adlale ngawe uthandaza ngoba wazi. You must know. Uyabona bangishumayela nje ngibhodi ngenandaba ngenankinga. I know ukuthi ngishoyo is from God. I know. Angisabi umuntu futhi mase ngumuntu waNkulunkulu, angisabi umuntu. Ngoba nathi as preachers sifikile isikhathi sokuthi amadimoni siwaqhuzele emehlweni, adlale ngebandla ngothulo, siwabuke emeni, siwatshele indaba zawo, athuthe ahambe. Sibuyise i-order, i-pulpit le sibuyise umlilo neqiniso e-pulpit ukuze indlu kaNkulunkulu ibe clean, sikhiphe wonke udodo osendlini. Leyo nto kayenziwe ngabashumayeli abashumayelela uthando ngabantu.
Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Umvumeleke umoya sesikhuleka ngizokubiza umuntu ezephambili. Kwala ukhona. Just allow the Holy Spirit. Amen. Allow the Holy Spirit to restore the faith kuwe. Awufuna eqhawe, awufuna amandla. Awuvugotshiwe, awuve unezinto ezikaNkulunkulu. Musukuzibuka ngokwecondition usathana akufake kuyona. Zibuke ngamehlo kaNkulunkulu ngoba ungumuntu wempela. Futhi ungafuni ukuthi uNkulunkulu mayenza into ngawe azenze njengalowo umakhelwane. Akasebenze uNkulunkulu ngawe ngendlela yakhe esebenza kuwena. Ungazicompare nabanye abantu. Mayenza izinto ngawe akazenze ngendlela yakhe ungamcompare nabanye abantu. Close your eyes. Nkosi Jesu. Ngiyathandaza ngegama likaJesu. I pray, Father God, first of all for families ezikulendlu. Ngegama likaJesu. Kulekela yonke imishado. Kule all the families. I believe, my God, ukuthi uSathane kunezinto ezingama-affect ahambe wazitshala in families. Kodwa ngiyathandaza Nkosi ukuthi each and every family ekule ndawo, no matter ukuthi kuyiphi situation, no matter ukuthi kuyiphi imeko, kodwa lamazwi abe prophetic ayodilisa zonke izinto engasathane azenzile ekhaya. Ngegama likaJesu. Ngikhulekela nabantu abasha Nkosi ngenkonzo yabo kuyisession yokugcina ebusuku namhlanje ngomgqibelo. Baba namandla wonke, I pray, Father God, abanye, they need your grace that is sufficient for them. Oh my God. Yenza njalo Nkosi. Iningi izinto uSathane ababethe ngazo, abanye bacabanga ukubuyela emuva. Kodwa namhlanje simphambi kobuso bakho Jehova Paraphernasim. Wena ofohla njengamanzi amaningi. Ngiyathandaza uNkulunkulu ogcwele badabule, ubavuse okhuphini lokufa, babuyisele uNkulunkulu abona amandla onke etekweni kwi-position. Babona amandla abadala ababeka kuyona ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyakholwa Nkosi ukuthi kuyenzeka. In the mighty name of Jesus. Siyabonga Baba, and we bless your holy name. Ungavumi Nkosi ukuba sibuyele emuva ngenxa yezinto ezenziwa uSathane in our lives. We are pressing on. Now 2020 asahleli. Siyaphambili. Lead us and empower us. Continue to equip us with your word. Ngegama likaJesu namandla. Engathi lesingashaya izandla ezinkulu shaye umoya.